South Africa sanibonani igama lami nguThabiso uqumba amaqumba nalaqumba iselesele lentaba nginibingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel uchungechunge uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho kulula ngendlela esimangaliso ukuthi uncafaze lapha ku subscribe noma ngasonke isikhathi makhona okutholayo uncafaze lapha ku like because definitely kusuke khona into ezayo mhlambe ongakwazi ukuthi ulekelele kuyona #umuntu ngabantu. This time sizama ukuthi sisize abantu as an individual siyazama ukungena namakasi sithola abantu abanenkinga sibheke ukuthi mhlambe lo singamsiza kanjani ukuthi siqhubeke siye phambili. Ihwayimini sekhona ngakashintshi lutho sisasiza abantu kwamanje sisazama ukuthi silungise inkinga zabantu ngendlela ehlukile kunale yakhwayimina because ihwayimina suke sihlala phansi sigcine sishintshisana ngeinkulumo sigcine sibekile isigqibe egcineni, but this time nawe siyafisa ukuthi ungenelele njengombukeli uphositshe sivivaneni sikwazi ukuthi sisize labo abasuke beswele. Njengamanje sendaweni ikelindelana umashu nangu la eduze ilindelane futhi nansi nayo la eduze bathi se Richmond Farm something like this, Richmond Farm. Yes, sizobona umkhulu nangu umuzi kamkhulu ukuthi ukhona yini umuntu odeserve ukuhlala endaweni kanje. Sizobona umkhulu uhlala yedwa umkhulu akanabani uhlala yedwa ngona muzi wakhe lo. Ngicela ukuthi sihambeni singeneni ngaphakathi nibone ukuthi ayikho mhlawumbe into engalekelela ngayo nizwe isitori sakho umkhulu from the horse's mouth ukuthi why ehlala endaweni kanje kungane yedwa bapha abanye abantu mhlawumbe azala nabo noma abazalayo. Ake sihambeni siyobheka. Lana ke Yebo. Kesalam. Yebo ba. Ninjani? Sikhona njani? Mkhulu. Yebo. Siyancenga. Ngizohlala lapho ngakwena mina ngoba ngifuna ukuthi sizwane kahle. Oh yeah. Yo, uyaphila mkhulu? Hayi saphila. South Africa njengamanje sisendaweni le endawo ehlala umkhulu. Sifika manje nje la ngiyafisa ukuthi nikubone ukuthi njoba ngihleze embedeni umkhulu uhlezi ngicathi isigqi ilokhuzana esihlalo uhleze esihlalweni indawo encane ngendlela esimangaliso. Ngicabanga ukuthi yonke into umkhulu uyenza khona la mhlawumbe before sihambe sizozama ukuthi sinivezele yonke ngaphandle ukuthi kahle umkhulu uhlala endaweni kanjani. Kodwa ngiyafisa ukuthi sinilandise isitori sikamkhulu alanda umkhulu enabe ukuthi mhlambe kuze kufike la mhlambe eqale iphi ukuze nawe mawukuthi khona indlela ongakwazi ukuthi ulekelele ngayo ulekelele. Kodwa mina njengamanje angikho right ngendlela engibona kungakhona la esikhona of which akekho umuntu odeserve ukuhlala endaweni kanje. Yebo ku clean ku right kodwa indawo ahlezi kuyona umkhulu indawo engaba nominini. Mkhulu siyakubingelela sakwamukela. Yebo sanibona. Unjani mkhulu? Sikaphila njani? Siyaphila. Umkhulu mhlambe ubani wakwabani? Ushewashizi. Wakasheza. Undaba. Okay. Mkhulu ngiyacabanga ukuthi ekukhuleni kwakho ebusheni kwakho mhlambe bonoma nawe nobaba ukhulele kuphi? Ukhulele eBhulu. Oh, ukhulela eBhulu. Yebo. Okay. Umndeni wakho useBhulu? Usashona wodwa. Umndeni wakho? Oh. Bashona. Abafowenu abasekho? Nabo sebashona. Mhlawumbe obaba omdala obaba omncane? Bashayela amateksi leBhulu. Lakho wela elindelayo. Okay. Umkhulu ukhulela eBhulu. Ngahlala ngokusebenza ngikhulu ihlalele yakho indawo. Ukhulela eBhulu kodwa umfana. Ngokusebenza wahlala la kule ndawo. Okay, uhlala nobani la ufika la? Ukhona unkosikazi wenhlala kusazi baba. Unkosikazi usashona. Ubunazi ingane nazo? Ingane naye uyashona naye. Ubone ngane yonke? Yeshona. Umfana intombazana? Intombazana. Yona bengazele?
izele isanda kuzala. Beyisanda kuzala. Umzukulu usaphila yena. Hayi wena Washona. Hawu mkhulu. unkosikazi wakho washona. Uthe seshonile unkosikazi wakho kwashona ingane yakho. Ibona abantu obunabo laba. Emva kokushona kwandodakazi kwashona ingane yakhe. Yeah. Okusho ukuthi mkhulu wena usele wedwa njengamanje. Usele ngedwa. La esikhona mkhulu kukuphi la? Indawo ithole kanjani le sikuyona? Usasebenza uhlala nonkosikazi wakho bovela uhlala la. Beyihlala la. Kulomjondolo nonkosikazi. Behlala kule ndawo. Kuphi pho? Benihlala kuphi ngoba beningahlali kule ndlu? Behlala kuyona le ndlu. Nonkosikazi nengane. Nengane. Kuyona le ndlu mko? Benihlala kuyona wena le ndlu le? Ingane ukuthi bibihambe ngoba bisikhulile bisibihambe. Khona. Manje uyayihola impesheni? Yeah. Uyayihola. Yeah. Uyakhona ukuhamba? Uyakhona ukuhamba? Ukuthi umlenze. Umlenze uhluphayo. Manje washaya stroke. Washawa stroke. Sikushaya nini stroke? Isinesikhathi sokushaya. Kodwa mkhulu khona into engayijabulelanga ngiyibona leminyango mangifika. Ngibonile izinto ezima energy drinks. O Red Bull bani ziphuzwa uba lezo zinto. Insisi empty. Ama-empty. Hayi khona wasebenza wonderful. Waqoqayo absesithi yathi. Afika kanjani la mkhulu akaphuzwa wena? Hayi. Ngikhuluma ukuthi uyawaphuza. Hayi. Manje njengoba khona usemende ngibona usemende uzowenzani? Hayi ulukhuzile. Sowaqina. Usaqina baba. Manje manginetha mkhulu kuba njani le ndlela? Iyaqonza. Yazi mkhulu mina ngiyafisa ukuthi mhlambe besizama indlela mhlambe nanokuthi sithola abantu basekhaya mhlambe abakeBhulwe. Oba nje uzabakhumbula bakhona eBhulwe. Ibhulu kwasukwaliwe ibhulu saniswe iziphi. Nasuswa iziphi. Ubani igama lakho mkhulu nje igama lepasi? Ipasi? Felix. Owaliqanjwa ubaba wakho? Umbulawa. Yebo. Umbulawa wakashezi? Yebo. Okay, uzalwa uba emakhaya leBhulwe. Ubaba wakho kwakubani? Ushezi. Ubaba ushezi. Wedume ngubani? Baba lona makamenti ubani? Lukavithi. Nonkavithi. Igama lakhe aliqanjwa uyise kwakuba? Ubhozo wakashezi. Yebo. Manje ake ungitshele mkhulu, mangathiwa mhlambe uthi ngoba abantu basibukele la. Into ezovela eSouth Africa yonke naphesheya kwezilwandle bakhona abantu abasibukele. Mhlawumbe omkhulu ngathi yini ungathi uyidinga kakhulu? Into oyidingayo nje ubona ukuthi mangingathola ukuthi ngingasho ngikhululeke. Bisiguge kakhulu. Mangakhelwe indlu. Uyakhona ukuyochama eminyango mhlawumbe makhona isimo esikubambayo nje ukuyochama ukuye toilet uyakhona? Hayi ikhonto bazana ichithapha. Ekuchithela amasolo khuzini. Ekuchithele toilet. Liyala kulomuzo langazana. Cha ikhole ifike ukuzela washini. Uyayikhokhela. Ayo, emkhulu akwazi uyicabanga mhlambe le ukuthi mhlambe uyohlala endaweni mhlambe yezalukwazi namakhehla mhlambe angenabani.
mhlambe la khona othola ukuthi mhlawumbe uzokwenzelwa khona izinto wena uyahlala mase kufika isuku lwempesheni bayaholela bakunikeze lokho usukudinga ngaleso sikhathi kunokuhlala ngalendlela mkhulu ngoba yabona awunamuntu angithi awunamuntu akekho umuntu obhekelelene nawe akwazi ukucabanga akhona intombazane iwashayo iwashelela kodwa lokho akwazi ukucabanga hayi akwazi ukucabanga awukufisi futhi hayi uthi khule ngathi ngihlala la ngazajwayela ngajwayela mkhulu mina ngiphatheke kabi kodwa ngendlela ohlele ngakhona okusho ukuthi mase kwenzeke namhlanje kuthiwa uyashona ubani ongabhekelelana nawe ungabhekelela wena nje ukuthi uncwadwa kanjani uhulumeni kushithi umakhelwane nje ilonto phela mkhulu engisho ukuthi kubalekile ukuthi sithole noma ngabe zihlobo zakho abantu abayigazi uyabo ngoba bona mangingathiwa kunesimo esiqhamukayo esikwehlelayo bayothatha ithambo labo balibuyisele ekhaya uyazi la eThekwini umuntu kwesinye isikhathi mengaziwa ufihlwa sakulahlwa ufihlwa phezulu kwabanye abantu uyalahlwa uyabona so njoba sowubalile igama lakho uyasho ukuthi awusuke eBhulo kwesiphi isigodi eBhulo eXhumeni wasuke eGqumeni wagcina nini eGqumeni sisikhashana nje sisisikhathi ukuthi ayo ayichaza ngabuhlungu mkhulu uma lo sibhalele naye ukwazi njengomuntu wala endaweni vele wasibhalelwe umama lo silesihamba nawe enosibhalele ngithi ukwazi njengomuntu vele wala endaweni nje nawo swele awuhlobene naye hayi lo sifika naye manje la umude hlobene naye onhlobene boshezi komalume kwakuyikabani la komalume wakho kwakuyikabani umalume la kuzalwa khona uma wakho kwakuyikabani ekhathi kwakuyikakhathi khona le eBhulo nakhona basekho bonke emkhulu nabo sibashort vele iy'ngane zabo amsho zikhona iy'ngane zabo noma mhlawumbe omalume ababili nje osabakhumbula amagama abo kwakuyibobani kakhathi mina wakhathi basanashona wakhathi bayomaziyo bakho kwakuyibobani amagama abo mhlawumbe kuzozwa noma ingane yakhona mhlawumbe ezothi hayi lekhe ehlala obaba beke bakhulume ngalo uyabona u-Anaset nkulu la magama esingisi abanawo amagama nje langempela esiZulu so wakholwa yakhohleka kodwa njengamanje into ekuyiyona mhlawumbe emkhulu othi udinga kakhulu indlu okay okunye nokunye sokungabuye ukubona as long as utholile ishelter yokuhlala okay South Africa ngicabanga ukuthi umkhulu uzikhulumele niyamuzwa ushoda ngendlu akanayo indlu ngiyacabanga ukuthi baningi abantu ababukelayo abafisa futhi ukusiza abantu kunabantu abanenhliziyo zokulekelela yabona ukuze nabo into zabo iqhubeke ziye phambili bayakholelwa ekuthenini ukufaka something emntwini oxakekile kukhona azokuzuza ngelinye ilanga noma engeke azathola imali kodwa ezintweni zakhe khona okuzolunga lapha nalapha siyakucela uma kuukuthi ubukele la njengamanje mhlawumbe kukhona ongakukhipha ngisho u10 rand u10 kubekwa phezulu enye imali ibekwa phezulu so lokho siyi announce ukuthi mhlawumbe sekhona malini so lokho si announce ukuthi mhlawumbe sekhona malini mhlawumbe sigcine sesiza makuukuthi akekho umuntu ovelayo othi mina ngamakhela indlu omkhulu sizovusa noma one room as long as esendaweni esaziyo ukuthi noma ngabe kuneyimvula angeke zize ziginqe lo ndlu leyo ngoba into esilwa kakhulu nayo ukubona umuntu omnyama esafarisha exakekile sibe sikhona sabantu abamnyama singakwazi ukuthi silekelele mayekhona amandla mhlawumbe nekhampani uyakha izindlu lokho umncane nakho mhlawumbe uthi hayi mina ngawakhipha ama blocks uzothi omunye ngawukhipha mina uthayela athi eminye mina usemende ngawukhipha athi omunye mina ngivele ngidila nesihlabathi akhipha isihlabathi kanjalo umkhulu agcina akhelekile indlu umkhulu washonelwa unkosikazi wakhe
emva kokushonelwa unkosikazi wakhe kwashona ingane yakhe kwakuphela kwayo. Emva kokushona kwengane yakhe kwakuphela kwayo kwashona umzukulu wakhe kwakuphela kwakhe. Okusho ukuthi umkhulu usesele yedwa njengamanje. Ngicabanga ukuthi ngisho ngathiwa inhliziyo bafethu asinawo kangakanani kodwa uyabona mase sikhuluma ngento ethinta umuntu omdala kangaka yebo uyayihola impesheni kodwa indlela yokuyicontrol impesheni ngeke uzuyazi emntwini omdala kangaka ukuthi uyicontrola ndlelani indaba yemali mhlawumbe kwesinye isikhathi kuyenzeka ahamba empeshenini afika erojelwe mhlawumbe abantu lapho ngeke uze wazi ngoba uhlala yedwa lo muntu akanamkhulumeli akanabani. Ngiyacela bafethu sivuleni inhliziyo mayikhona indlela esingalekelela nga ngiyafisa futhi ukuthi siphinde siphume sinikhombisa nala ngaphandle la nje behlezi ukuthi kuyindawo kanjani uze ube nesithombe salento esiyikhuluma ukuthi sikhuluma ngento kanjani sifisa thola usizo ngobani la kunombhede kune microwave uyabona isasebenza umkhulu I'm sure ifridge isasebenza yeah isasebenza ifridge isasebenza kuneyintwana laphana zokugcoba kune nje kuyitafula lokho upheka apha emkhulu yebo upheka kuphi ikhonto wazane ifiki iphekela iyakuphekela oh okay kuyabonakala nje mkhulu ukuthi kuyaconza le ndlini kuyabonakala nje indlela engakhona ukuthi kuyaconza unane radio la mkhulu ulayelela indaba lazi ukuthi kwenzakalani emhlabeni ngoba umhlaba usawazi amshwa usaphuma pho so uzwa ngendaba kuthiwe workshop ukuthi wawusebenza kuphi mkhulu ebusheni bakho nje usasebenza ubengisebenza abe sengidayisa kodwa ukugula wami sengidayisela abantu badayisela ini izinto nje lezi noma yini akwazi uqashwe kamlungu nje ube nomlungu phela kudala khona amakampani inkampani hayi sebenza LTI nanenzani because na imatha inkampani emathakeni oh nabe inadilizo phela umsebenzi mkhulu sohlala isikhathi singakanani la kulena ngicabanga ake nje ngizama ukubheka sekushonile unkosikazi akushone nini ushone ukudala impela ngabo ushone ukudala kakhulu sekuneminyaka impela sekuneminyaka ingane yakho yashona akukudalanga kakhulu kuyona nayo shone kudala yani cha sizoke siphumele emkhulu la ngaphandle just ukukhombisa abantu ukuthi uhlala endaweni kanjani ukuze makuukuthi mhlawumbe ukhona umuntu ofuna ukusiza akuqonde ukuthi ngempela usizo lidinga kangakanani yabo okay ngicela mina mkhulu uzikhulumele ubacele ukuthi yini oyifisayo okay abantu bakubuka nansi ikamera lapha okay hayi ukuthi indlu bebecela undathu ubacela nje indlu nje kakhulu indlu kakhulu ukuyeswini kunjani ku right naku ngecela futhi ungakujabulela nawo ngikujabulela nawo amanzi mkhulu wakhaphi la ikhona indokhuzane iyavetekana kuyabani leyo ntombazane uyayikhokhela isayisontweni kwamanje lameze ibona yini isisontweni okay no kulungile mkhulu sifisela inhlanhla siyafisa abafethu njengamanje sifuna ukuphuma sithi ukurawunda la sibone ukuthi mhlambe yini enye sizoyibona mhlambe ekumele ngabe iyalungiswa mhlambe ngandlela thizeni ukuze nibone nanokuthi njoba sila ngaphakathi nje ngaphandle kunjani asihambe siyobheka ngaphandle kulungile mkhulu ake sithina sizohamba siyobheka la ngaphandle okay sifuna ukuveza nje la ngaphandle hayi ningathi ukuqasha nomila ngaphakathi ba yamkhulu lendlu le yayakhiwe ngicabanga ukuthi lo mama uyayiclean la
Okay, le ndlu lena kaba Lendlu le iyakhiwe umzukulu wakhe omkhulu lo ogcina ukushona. Ngabe uhlala kuyona umkhulu manje inkinga umkhulu nje bashaywa stroke akakwazi ukunyuka la esitebhisini nanokuthi iyavuza futhi phezulu. Akakhona ukungena kuyona. Yikho ehlala kuyo le yana imbozwe ngoseyili. Awuze ngapha cha. Yabona ukuthi ubhedi kanjani? Ubhedi so useyili lo. Yebo useyili ngathi ngaphakathi sekubolile amaplanga ayikade akhe ngawo umkhulu. Sekusela useyili ke iwona lo okumbozwe ngawo. Uba njengocingo olusuka ngale. Uba njengocingo nje indawo zonke. Yeah. Ayikona. Bafowethu makhona umuntu ongasiza lesimo lesi. Hayi mina ngicela ukuthi aphume avele bafethu asize. Makhona umuntu ongasiza siyacela nathi ukuthi asize. Nathi siyithina nje sophosa esivivaneni kuloko kuzophosa nathi sophosa ukuthi kugcine kusizakele lesimo. Akekho umuntu ongahlala endaweni kanje igula ene stroke ahlala endaweni kanje. Lo muntu akakwazi ukwenza lutho nje azenzele yena akakwazi. Mina bafethu nginaze nisiza abantu nje ngendlela eserious kabi. Nisiza kakhulu bafethu mina ngeke ngendlulu bafethu ukusiza umuntu onenkinga kanje. Hayi ozuzoveza ngapha ka. Yeah. Iyona ndawo ehlala umuntu le. Mawubuka ilokhuzane mawubuka umnyango wakho utshekile ulela uthe okusho ukuthi makufika imvula ziyoyiwisa lento ngelinye ilanga. Uyayibona ukuthi kahle kahle ithi ukuze makuthiwa on the marks get set ready i-ready sekusela ugo hamba. Uyayibona ukuthi imi kanjani. Hayi bafethu ngiyamcelela ulokhuzane ushezi ngiyamcelela bafethu ni mayikhona indlela phesheya kuyilwandle bakhona osisiyoli phesheya e-UK bakhona baningi abantu abaphesheya abakholelwa emsebenzini esiwenzayo bakhona noma kunomunye uma waseMaritzburg abakha imixhaso abakhela abantu izindlu abanama companies ama security baningi abantu abake basilekelele masifisa ukuthi basilekelele nala siyacela ukuthi nilekelele siyacela sinifake isandla ukuphosa nje sivivaneni siyacela maningi kakhulu abantu abasilandelayo nabasupportayo siyacela ukuthi silekeleleni nali ikhehla labantu lizofela ehlazweni siyacela bafethu uma ekhona umuntu ongakwazi ukuthi alekelele nifake isandla sikwazi ukwakhela umkhulu indlu njengomuntu ongekho right siyacela kakhulu siyabonga.